to the Gospel of John, chapter 1, verse 29. The Gospel of John, chapter 1, verse 29 only. 20 minutes, I believe. Ngokusizwa inkosi will be done. Kona ongizamayo ngokungifundela. Nangomuso wabona uJesu eza kuye wathi, "Bheka iwundu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe." Glory be to Jesus. Father, we bless your word in Jesus' name. Amen. Kwa mfundisa ngizwanga uvuma sawubona ekhaya kaJesu. Hallelujah. Kumnandi kuseva under your anointing. Yayihlonipha le ndoda ihamba noNkulunkulu ngempela. Nginokumtshela ukuthi one of the things sengenza ngithanda intshumelo zakhe akakhulumi istory politics. Usipho uNkulunkulu enjalo. Kuyabonakala ukuthi mangifundisa uhleze emlilweni. Glory be to Jesus. Hallelujah. Ngiyamthanda kakhulu ke uNkulunkulu. Kwa-Israyele uNkulunkulu wakhuluma noMose wathi kuye amnikeza ama-instruction wokuthi uma bezophuma eGibhite, wathi that was the last night yokuphuma kwabo, wathi kuMose batshele ukuthi every house mele ibe nesilwane abazosihlaba basihle basuthe. Sorry. Uma sebasuthe bathatha igazi yaleso silwane bapende indlu zabo. Ngiyacabanga ukuthi siyasazi istory. Ukuze mina ngiuNkulunkulu uma ngindlula I will destroy every house enganalo uphawu legazi. Now umushe uma enza kanjalo Moses lithi iBhayibheli wabanikeza ama-instructions athi uma nidla lesi silwane bathe iyakhanda le keyboard ekhaya ungakhathazeki asabe uma banikeza ama-instruction uthi uma lidla lesi silwane lime ngeenyawo bese nigoka iqathulo bese niqeda tighten up your waist bese niphatha ingubo ngesandla ngama-instruction uNkulunkulu athi uMose abanikeze wona, ngoba uNkulunkulu uthi bazoba inhlupho labantu njengoba ngibakhipha endaweni yokugcinwa, phambili bazohlupha uma bangadlanga isilwane. Anizongizwa 5 minutes nizongizwa. Now uthi uNkulunkulu bazongihlupha endleleni uma bangasuthi, mele badle lesilwane base basuthe. Angazi inhlezi la kuthi basuthe ngoba kunenhlobo ethatha half of ama-instruction mabaqeda babuye bathi akekho uNkulunkulu, ngoba bayazi abasebenza kwi-medical department ukuthi if you don't take medicine ngama-instruction there is a possibility yokuthi ustake kuleyo medical condition okuyo. Now lesilwane ngifuna sisifune ukuthi siyini, ngoba abantu abangadlanga isilwane yibo abakhosa ama-division ebandleni, yibo abanamaqembu esontweni, yibo abacomplaina kakhulu, ngoba bacomplainiswa yini? Ingoba badlile kodwa basuthanga, bayakhuluma, bayahleba, bayajikelana, uma benikelile bayobika kuwonke umuntu. Yini indaba abahluthanga
bese sizothandaza. Now ngiyathanda iBhayibheli. Kuyabonakala ukuthi kunenhlobo yesilwane esidliwayo. Kodwa lana akuna ubushoko bokuthi esinjani. Yasizwa ngakafiki la ngiyakhona. uLeviticus uyavela uthi lesi silwane it's a male animal. Number 2, it's a firstborn. Number 3, lesilwane engathi imvu. Kusho ukuthi akakabi sure ngalesi silwane. Manje nangwezala uyafika naye. Uthi like a lamb, he is not sure naye. Ngoba uma umuntu ethi like usafanisa. Akakabi sure. Uyafanisa. Bheka ku chapter 4 ku Genesis. Kuthiwa uAbel wanikela ngesilwane. Waphinda yaba umnikelo. Hayi. Kusho ukuthi manje umuntu seka replace isilwane. Sesiyadideka ukuthi manje sekukhulunywa ngani. Ngoba uLeviticus uvelile.
uphumelele. Wangena emlilweni. Kunento engibusisa ngalabafana. Kuthiwa amasoda ebese emva kwabo. Labafana bahambela phambili. Baya emlilweni. Kodwa umlilo wathi lo wethu lo. Uyamkhumbula ubhala kuba Hebrew. Wathi ngumlilo oqothulayo. Wathi we cannot consume umlilo. Oyenze thina asilande kwabantu abangase bagwinye iwuhlu. Ndoda sesizwa ngoNebukadnezar. Ethi thani abedliko bafana bami. Kunjani lapho? Kinalento mina ibhalwa ngeBhayibhelini. Ekamini ikhupha leyo. Ungayithathi ngoba bazakuquestion. Kinalento kuthi emlilweni abafana they refuse ukuphuma. Ngoba uma singena inkingeni kula sikhumbula ukuthi asihamba nendoda yeyinkinga. Uma singena ezimeni siyazi sihamba nendoda yethu. Kungakho masihlobelela sihlule ezintweni esinzima. Kodwa njalo athi uDavide sininkinga solungileyo kodwa uJehova asihlehlele kufa. Futhi masingabona inkinga thina siyathuka siyakhathazeka. Ngoba singabantu beyinkinga. Amen. Bafuna ukuza uNkulunkulu kahle. Umuzwa kahle inkingeni. Amen. Uma ngale bahleka ngawe abanye bathi awubona sowuwelile. Bese wena njengoba uyazana naye bekusethi noma ethule. Uyathula yena. But impela usho ukuthi ayikho. Ikhona. Hlala enkingeni, hlala emlilweni. Ngoba negolide aliyenzwane emanzini. Kodwa liyenza emlilweni. Bonke abantu abayibonanga uma ingena emlilweni. Uma sebayibona bathi wow. Hayi sibantu besingabantu benkinga. Ithi ngikubonisa ukuthi singabantu benkinga thina. uJona wangena emkhunjini. Nangizobathandekayo. uJona wangena phakathi. Uma sekangenile bonke babuza ukuthi hayi asizame konke. Engathi kukhona umuntu wenkinga. Singenza njani? Wakhumbula ukuthi hayi umuntu wenkuwo kaNkulunkulu wenkinga. Wavela. Wathi hayi lento le iyenzeke because of the uNkulunkulu ongihamba naye. Uma singakuveleli check uNkulunkulu wakho nophetho ngaphakathi emkhunjini. Kwavuka amazangena ebhotini ekhona uJesu. Awanga wena. Awanga. Kodwa la ukhona indawo right. Engathi ngathandaza nabantu namhlanje abangeke bathi mfundisi ngikhiphe kodwa bazothi mfundisi ngigcine ngomlilo umthandazeli ukuze ngilinde for my term. Ngathi kwabanye abazalwane ngathi uNkulunkulu uthanda ukubukisa uma ekufaka esimeni usuka abhali ialbum wena uyahlupha sekuvela ingoma eyi1 sofuna ukuphuma kanti ialbum ayikakapheleli. Ungaphumi kusale ngoma eyi1 linda ialbum iphelele mhlaze seyiphelele. Hayi ucula njengoAndile kaMajola uthi nama ngazi ngiphunyuke kanjani andaba ngazi kodwa ukuphuma kuphumile anguzofela lapho. As it is not your destiny uzophuma unqobile. Siyahlupha isizukulwane
esifuna ukupenta ngegazi kodwa singadli iwundlu. Sinenhlobo enjalo. Angizoyiveza. Leyo nhlobo ithi isindisiwe. Imlumile yena. Ayigwinyanga. Kanti lento kaJesu asifaki inyawo kuphela. Singena ngakho konke. Lento esenza singajoli, singabantu abasha. Ayinoma sishela, kodwa singene saphelela. Ayikho leyo ukuthi ungasindiswa. More than 3 years usaphuza utshwala. Hayi ngicela ukukutshela as an evangelist elandima iphefumulo ukuthi waluma lento awuyigwinyanga futhi kumnandi ushunyezwa isidakwa bangazi mina amathaveni ngangiwavala bangazi kahle ngangiphuza iCastle Light hey ekhaya bangihambiswa St John ngafaka ispade but my leg remained the same. Mina ekhaya bangise ZCC nayo phalaza impilo yami remained the same. Ngaye enyangeni isituation yaba worse. Amashosi akithi ahlulekile, inyanga sihlulekile, kwathatha usuku obubotha la uJesu iwundlu lahlatshwa ngaligwinya ngathi papa eThekwini papa eThana namhlanje isidakwa sasesuni osha. Bosibona sidakwa la mfundisi wami ngiqale Samuel. Mama Thombe ngangiphuma ngo4 intombazana underage phuza iCastle Light. Hayi mina ngiyabona uNkulunkulu wayefuna ukuqopha umlando. Kungakho ungasabushumela naseThekwini ngoba nje yazi lento chaos. Ekhaya bageza izandla. Wathi umama sesiza kulanda mhlambe emoshaya mhlambe emaphoyiseni. Ubaba wakhipha ibhandi walibuyisela wathi la I give up. Ngaphuza more than that ngoba sengithwele ikhesi kababa kanti khona indoda yegazi ananda ukuthi ubani othusile ubani ongakhesa abangcwele bakaNkulunkulu endeligazi liyasikhulula liyasindisa liyaphilisa lisiyenza sibe ngcwele igazi lingathi hayi umlilo lento inamandla ivaleke ngabo. Fundisa khona mfana sabangabazi ngapha mangisindiswa ngidakwethu on Thursday. Imagine umntwana entombazana on Thursday ngibuye esikolweni dakwe papa kamnandi kanjani ngasanda nesekhaya angena ngihamba estradeni fundisa umoto yabazi lokufakazi bami kabusho kudala kodwa ngisiza wena mntana esekhaya uthi kunamasharks ngaphandle hlala la ukhona phethe ibhiya yamkhasela ngangithanda yabona noma sengithola iboyfriend iyazi bengilahlela nje iCastle Light bengafuni ngibheje ngemalini wena ayi ngeCastle Light njalo makhelana ukuthi mina ikhupha udakwe strong ngasabi asihlebe siyakhuluma mina ikhupha nanga asiwo omunye umuntu ngayodakwa hey ekhaya phela they have given up. Abefundisi bangithandazele bahlulekile. Hluleke yonke into. Ngabuya Thursday ngidakiwe. Uma ngidakwe kunani apha kulo wone open space kumall it was a ground. Mawuye ekhaya. I-open space, i-mall open space. Lo mall it was we shopping complex nje, not mall. Manje
babona isidakwa sentombazana nangizobathandekayo around past 7 hey ngidakwe papa angiboni na kahle bathi bazongidlengula bona bebaphumelele because kuleyo ground kunotshwanga nje omngaka ngiyandlula uma ngindlula ngiye ekhaya ngiyahamba babanomsa ngiyela phezulu ayajayiva shema yajayiva ngibhekile nje ngicashela ngiyabaqenela wathi manje ngidlula lowo qala wadabula ibrook yami faka ibrook ngifaka iskipa wangidabulela ne wayehlisa uma esehlisile la laba abanye bathi qheka sifuna nathi sidle la ethi ukhipha ubudoda angazi yini ethebheke phezulu uma ebheke phezulu angakasindiswa ubona isandla uyakhala umfana isandla esikhulu phezulu esinomlilo uyamemeza laba bathi yini manje sifuna uqeda uthi angikwazi ukwenza lutho bhekani phezulu uma bebheka phezulu bahla phansi ngasukuma kanti that night ngiyongena ethendeni let back to God icebo lakhe lidefitshwa ngangilanda ngisidakwa ngangena phakathi ngagwinya yundlu ilo yundlu elangilwela ngabe ngingene kuma cases now we-rape kodwa iwundlu lavela uDavida iwundlu lavela angakamazi uNkulunkulu wamangala gqola amandla wadabula iphela wadabula ingonyama wathi no this must be the God of Israel kunyani iwundlu uyabona abantu abazophumelela kule mvuselelo abagwinye iwundlu uma usasalela emuva uyizwini taste imnandi yona athi David taste and see that the Lord is good kodwa iyagwinya lwento ihlale phakathi ibe umlilo that will shut everything kunento engiyithandayo ngaleli wundlu uma uligwinyile liyakwazi ukugwinya konke okungafuneki itaste yotshwala itaste yabafana itaste yemithi itaste yagwayi iyancibilika ngeke uphuse ugwinyele lidwala ay minisiteri share nikhuluma kanjani ngethi share athi niphiskete share minisiteri share nindikhongeleleni itawufika una 3 years lo muntu 3 years esindisiwe kodwa saphema safe una 3 years esindisiwe kodwa amanga agwele kuye usasindisiwe uyadelela usindisiwe yonke into enza ngabantu abangaphandle uyayenza wayebangangeni ngoba kwizenzo lithi iBhayibheli babehlangene kanje umlilo waphuma walanda abantu namhlanje sibhizi sihlele emareke senza ama-open air ngoba abazalwana bagwinyanga yathanda open air uyazi mfundisi wami phila ngayo buya kuyo month of July yabuyela futhi ngoSeptember phila ngayo open air enhle kakhulu but my worry is this one uma bengena bayolithola iwundlu ngoba uma bangalithola ithi ngitshela into ebuhlungu there's a possibility yokuthi kubhawe nina kulento yabo ngoba nabo baza nesilwane isilwane lento esihamba ngayo uDaniel bamfaka emgodini onesilwane kodwa isilwane sakwana isilwane sangempela sabhawa wabuza inkosi Daniel ngeke uNkulunkulu siqede ngayo
bayophuza amapilisi baphinde bayophuza amapilisi. Angeke ngixolisele leyo ngoba sizothandaza. Oh shukela yami, unoshukela wena. Bithathaphi? Bikhande kuphi ngoba sikhandwe emadimoni lezo zinto. Wena uzo embrace. Ngine cancer yami. Usithi ku stage bani? Ngicela ukusho namhlanje. Ngicela ukusho namhlanje ukuthi leyo cancer angeke uyiqede. Uyoyiqeda wena. Ngoba ugunye iwundlu. It is high time. Iwundlu lihle konke. Malihle engqondweni. Sike sithi no eyes have seen, no ear has heard, no mind has conceived what the Lord will do. Sikhathele bathandekayo. Oh mina sengugogo, it's fine. Amathabo into yabo gogo. Awumuzwa ohlabelelayo. Athi leli gama liqinisa amadolo. Ngiyaqinisa masingakhulunywa la. Kodwa iwundlu lidla konke. I refuse ukuthi sigulele ukufa. Kodwa sizogula ukuze size ne-testimony ukuthi ngagula ngaba ne-corona, baba ne-corona kodwa ngaphuma ngiphilile ngegama likaJesu waseNazaretha. Yonke into iyaguqa kuleli gama. Mangithi yonke into angithi amadimoni phela. Ngoba ekugcineni siyokhonza namadimoni ahlabelele athatha umnikelo aphakezwe sihlele singaboni lutho ngoba silumile asigunyanga. Ihlani lelundlu athushane naliundlu nasisilwane sike safika lesilwane in the middle of the night. Ngizwe ubuhlungu, kunobuhlungu, kune-pain engeke uyishare noma mfundisi. Kune-pain engeke uye kuba umfundisi ukuthi akuthandazele. But into emnandi ngale pain iyalalela ivusa iwundlu lakho. In the middle of the night iwundlu ligibela umphethe zehla inyembezi ngoba iwundlu liyakwazi ukufunda inyembezi lize necup bese lithatha inyembezi at the right time. Yukuthele ngenyembezi sekuphuma ibusiso. Nasabu kungena enhlungwini. There is no need of a motor mechanic if there is no broken car. There is no need of a labor oath. There is no need of God if there is no devil. Come, devil. Uzobona how great, how powerful is my God. Mfundisi asilalele uphazamise athi ngitwe shingwa angisize ngami ithi shingwa mfundisi ningizameni bantu yangiphuthula nginokuyikhuluma nyana ngichomele omunye endlini ukuthi mina ngibulabula shangani ngibulabula ngofu kodwa mangifike ePulpit ukhona umthakathaka uthi ngingayikhulu athi ngizwe into ihamba la. Hayibo. Lalelani bazalwane basemkhuhluphi. uNkulunkulu uzohamba nani. Believe you me. Mhlambe anazi, mhlambe usazonitshela usekanhlelile. How favored you are. Usazonithola uNkulunkulu. Indlela ipicture enginayo. Inceku ime ngaphambili. Obaba bahamba so. Bonke omama nabantu abasha Sunday school angazi nikhuluma lapho mhlambe niyakulendlu nje I don't know but lani yakhona kune something like a rainbow lani yongena khona ngazi mhlambe i-breakthrough yenu yebandla or kulani yakhona sazoyibuza ngeke ngihambe ngakhetho inceku hamba phambili uphethe ipage
I think it's an instruction from God. Njengoba ehamba uma nibefunda la ukhipha amalanga bomlilo obaba bayalandela. Bathi ngicela ukusho lokho ukuthi anikwazi ukuthi niphume niye kule rembu ningagunyanga yona. Ngoba niyojikela endleleni ningakafiki la niyakhona nimangale kuyaprofeta kodwa sifese ngoba kukhona abalume ihulu kukhona abaligwinyile. Mele nibe yimbumba. That's what I got from God. Mele nibe yintweni. Uma ningaba divided abazoni divide la men of God yilaba abalume ihulu. And angibablame ngoba basithanda banendlala yalento elidlile. Yahamba uma ifundi incebo kaNkulunkulu lento iscroll lesinkulunkulu amnikeza sona uphuma amalanga bomlilo. Lokho kungitshela ukuthi noma yini enohlangana nayo ayizomelana nani. Ngiyalifisa leli bandla engathi mhlaze niya lapho kuthiwa niyakhona kuleyo rembu engathi ngabe ngikhona. Ngiyafisa bengithi ke wena okay asibekeni kahle. You need to be one heart, one mind and one spirit, and that can only happen uma nonke nigwinye umuntu. Yabona abantu abagwinye umuntu abasolana abajathana abahlebana. Uma nibona iphutha kubafundisi awuyi kulona uthi baba umama wethu. Yabaza abantu abagwinye umuntu uma mfundisi bamlungise ngomthandazo bangamtshelanga. Uma omunye enza iphutha engaphambili abahlebi ngayo bahlala emlilweni. Mina ngaba nisimanga kuma soja. Ukhona imbudi ntana halele. Amfundisi sisi imbudi. Nangu sisi la yona. Amasoja uma sekampini nangizwa mathandekayo kungenzeka ukuthi kwi station esibeke kuso asizwani thina, but we are from South Africa so two and sibeke lapho. Uma sesingena empini wadujula lo angimshiye endleleni. Anginandaba ukuthi asizwani yenze ukuthi singazwani. You know why ngimthwala uma sebangidubulile ngingathulekile ngibaleke ingoba ngisave information. Ngoba uma isitha samthola uzogaba yonke information bese beze ekampini basibulala sonke. Kunabantu abashiya abanye endleleni ngoba bafuna ukufika kuqala. Isitha sisibamba ngalokho. We need to be united. Sibe united. Umuntu ongakholwa azazi ukuthi nginengane ingashadanga ezo ngomuntu okhuluma ngezibili. Hayibo sivumela usathani kanjani endlini kaNkulunkulu la sidle iwudlu khona. Niyahlupa ngoba nithanda ukubeka izandla bese niyawa baqeda and remain kanjalo. But let me tell you, liyafika liyeza usuku la uzoyiphendula leyo nto. Ngoba masinibeka izandla sithatha nemikhokha yenu sigula mahala ngoba nihlala ngenhliziyo esiqinile. Hlala phansi mbhuda ngihalela ngimbhudi namhlanje. Hello, we need to be united. Ngishilo izolo ukuthi siyithime eyi1. Ufuna ukula amabhakani singama Chiefs sonke. Angifuna amabhakani angifuna ubezwa na singama Chiefs sonke. Noma sesidliwe singama Chiefs sonke. Iqembu uma laba bafakwe ucoach. Mfundisi ngicela ukuhlonipha ngicela usukume man of God please. This is our coach. We are the players. Ama instruction abuya kuye azosiwinisa only if siyenza yonke into ayishoyo. Kunama players mfundisi wami
angeke angene ebalini. Kodwa uma ithini ikora baphakamisa izandla laba bekhona. Kunabantu abangeke basebenze. Kodwa uma abanye basebenzile bathi Jesus, praise the Lord. For lento asiyeka motha, asiyeka lisinto yasesulwini eyethu sonke. Eyethu sonke. Jabulela ukuwa komzalwane. Akukho mnandi. Futhi I love God ngoba lenceku le apostle kaNkulunkulu is an evangelist. Uyayazi ukuthi kubuhlungu kanjani ukulanda imiphefumulo. Uma umphefumula uwa enkosini, it hurts us. Njengomzali ozela umntwana shone. Injalo ke into yokuzala umphefumulo. Khona abasindiswe Sunday. Niyena yoba check. It's an error. It's an error. That is not pastor's responsibility, but it is our responsibility to check on them. Sibuzi sizathu ukuthi why ningekho ngoba sithe kunemvuselelo. Ngoba kukhona okubayenza ukuthi bayize Sunday. Bathathile uJesu, but where are they? And abantu abasha kune committee la ekhaya baba. Hayi abantu abasha ngeke niyenze le. Ngeke thinkeni ngingene phezulu kwena ngazi ukuthi nikhona zanini. But manidle iwundlu isafe siyena ngeke ifane nabo gogo. Belibe nomlilo. Omunye amalaphaya athi uyisikwembu, omanye laphaya athi ukuthiko. Umlilo wewundlu ugwinye lendlu. Yaka sibe nabantu abasha abapholile. Mawufuna ukubona ingcila zikamoya abana neSunday kwinkonzo yendumiso bele ibe yibo abasilane abasihona ngaphambili. Amen. Uthi kule mvuselelo ngathi ngingasebenzisa bona phela ngize ngibone ukuthi baphetheni. Ngoba si kule mvuselelo uNkulunkulu uzohlohla imililo. Yakho umuntu ozosala emuva. Yaxolisa abantu abasha. Ngasindiswa ngisasemncane 16 years of age. Ngiphuze 2 years 14 15 16 ngasindiswa. Just imagine. Angifuni next ngalento. Inamandla yo. Amen. And iyasebenza. Ulishile udlo ulilumile. That is a question tonight. Liyafika ebusuku iwudlo. Ungakwazi ukuthandaza. Likunikeza language that you don't understand, but only the lamb understand the language. Abantu abasha bangabona imibono. Abantu abasha bangaprofeti. Abantu abasha abangakwazi uma ngaphambili. Kunenkinga. Futhi nina you are so blessed having a pastor asasemusha ane energy anoNkulunkulu ongaka. Futhi lana ekhaya ngithi abafundisi bayabasusa. Ningavumi bamsuse ningakayithathi lento. Iyathathwa. Iyathathwa. And he will never make impartation ningaveli. Velani. Aniphe. Futhi asiyabo brother lento. Wonke umuntu osindisiwe uyindoda kaNkulunkulu. You need this animal. Siyathandaza. Ingabe uligwinyile ulu. Ngoba leli ulu yilo liyosula ikoloto zakho. Abagwinye iwundlu. Uma abantu bethatha amasivi bafaka emgqomeni, kwena iwundlu liyokulwela. Hey. Kwi-interview abantu bebhayiza abangakwazi ukukhuluma, wena uyokhulunyelwa yiwundlu. Liyokufohlela. Cela ukuthandaza nabantu. Bayi2 abantu engizothandaza nabo. Ongakaze ataste iwundlu, ongakaze asindiswe, aphakamise isandla. Bese ngithandaza nalo. Othi ngidlile kodwa ngingathi angisuthanga. Impilo yami it's been more than 3 years, but my life is stagnant. Ebazalwa lento masithathile mele siphumelele. It is a must. Siyaphumelela lento. Masithathile lento mele siphumelele. Asithuswa economy yangamaphosa thina. Uma ithi depression, kwalinye moya ithi recession.
ngeenyawo. Nali udlu. Nali udlu. Udlu likaNkulunkulu. Come and search my heart. Ngine chronic disease. Akawuyihle namhlanje. Ngoba ngizwile ukuthi ungumlilo oqothulayo. Gijima ngizothandaza nawe. Uyazazi wena ukuthi ume kanjani.